Nasubekile waqonda nungaqonda sosala bamempini. Namhlanje nasubekile waqonda nungaqonda sosala bamempini. Namhlanje nasubekile waqonda nungaqonda sosala bamempini. Waqonda nungaqonda subekile salongo. Waqonda nungaqonda subekile salongo. Waqonda nungaqonda subekile salongo. Waqonda nungaqonda sosala bamempini. Waqonda nungaqonda subekile sobatuba. Subekile basonkele. Subekile nasempusa. Uqonda nungaqonda nakosala bamempini. Ngabeke ngibani uyosala empini, ngisukazi ukuthi ngubani uyosala empini. Ngabeke ngubani uyosala empini, ngisukazi ukuthi ngubani uyosala empini. Ngimvuma usale empini, ngoba nasalune masale empini. Ngimvuma usale empini, ngoba nabasamncane basale empini. Ngoba nimsonde bafethu, ngabe nimsondela mina angasicala. Ngabe nimsondela mina, ngisukazi ukuthi nimsondela mina. Ngabe nimsondela mina, ngisukazi ukuthi nimsondela mina. Ngiyeke ngifuna ukusala empini, ngoba nabafethu nabasale empini bengalindele lutho. Yebo ubani uyosala empini, ngisukazi ukuthi ngubani uyosala empini. Ngabe ngubani uyosala empini, ngisukazi ukuthi ngubani uyosala empini. Subekile wanongoma, ngasabala yenyuka yehla na. Subekile Mtubatu, nakamabala wayehla nyuka nayo. Ngabe ngubani uyosala empini, ngisukazi ukuthi ngubani uyosala empini. Ngabe ngubani uyosala empini, ngisukazi ukuthi ngubani uyosala empini. Ngeke ngifune ukusala empini, ngoba nobaba wami basala empini engalindele lutho. Ngeke ngifune ukusala empini, ngoba nomkhulu wami basala empini engalindele lutho. Ngeke ngubani uyosala empini, ngisukazi ukuthi ngubani uyosala empini. Ngabe ngubani uyosala empini, ngisukazi ukuthi ngubani uyosala empini. Ngubani uyosala empini, ngubani uyosala empini. Athi qondana komaqondana sekonakele emzimkhulu. Hayi ngizoke ngibone uNkulunkulu siphambana ukuthi ngabiphi ngobuphondo lama kunjena. Ngitholelele kanjena ke inkabi yami. Athi gqilaza kwabagqilazi lenikisa kwabanikisi ngisiningi sedodeni yami ethanda ukukhuluma ngoba ikhulumela futhi iyakwazi na ukufika. We my babo. Awuzwe kanjena. Ungududu babhekile usikhophe esidala mabukulu mfana muhle ebusuku ufana nento yabantu abadala. Uzadla zimbili zentombi sensizwa uzadla zathile eqolo kayiboneka ngamakhelwane kodwa uzoyithola embhedeni. Umbongeni ke loyo kuzamcolo basho kuhlala bakhala ngaye kuthiwa na uzamcolo. Lizokunetha izulu kanti abukunethwe izulu ngapho uzobalekelaphi. Ngoba umuntu ushona phansi uyovuka ivolcano bese zonke izinto zishabalala ishona phansi. Ngisho kamanje kanjena. Ngisuka phezulu entabeni zakaNongoma lapho engisuka khona ngoba ngizodlala le ngoma ngidlala ekhaya madoda amakhulu. Ngithi ngidlala le ngoma ngoba nginothando nakho konke madoda amakhulu thawulekele kanjena. Njengamanje siqondene maqondana nasempini nakho konke sithi madoda soke sibone ukuthi ngabe yiphi yosala empini. Ngoba nasokhozini nakhona sibambele phezulu nenanda nazo sibambele phezulu. Nezinto mzathu ibambele phezulu nakwimbokodo ibambele phezulu kodwa soke sibone ukuthi ngabe yiphi yosala empini. Ngithi njengamanje ulalela na ke madoda amakhulu. Ngithi thina umhlukumezo kwabahlukumezile, umthando kwabathandile, inhliziyo Zimbili enye imnyama iyakhanya kodwa ngabe hliziyo ubani njena niyokwazi nakuthi yini nikhethele fanele ngakho-ke. Ngithi madoda amakhulu anizwe kanjena, ngithi ingoma siyayidlala thina siyisikazi sikhombisa indlela ngoba thina indlela siyayazi ukuthi kuphi. Ngithi iphi ingoma ikwanongoma isho phesheya nakothukela uma ufuna ingoma uzoyithola khona. Gijima kabi yami uyozama nawe uzama abazamayo ungasathi ngoba senza le ngoma bese uthwe netshothi mhlawumbe ngoba kudlala le ngoma ingoba sicheme nayo. Asichemanga ngalutho ngoba ubona nekabi igijimela sithi igijimela uzamcolo ngoba ziyazi ukuthi futhi begijimela uzamcolo nje zizokuthola zifuna ngolwazi. Ubani oyosale ngizokwazi ukuthi ubani oyosale.